Nina besinakanaka seyincwadi ebeyibhalwa uMalimade kwabamhlophe abelungu igwalagwala likamenzi elisuka entumeni kwabhejishowe kwabheja indulinde kwaze kwaya kwabheja nolwandle nothukela uthambekeka wena waliwayo thambekeka wewusa intambanana nangeyinyembezi uzulu laduma obala lapho kungemunga kungemtholo uhlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe ngumantshonga benoqelebana ukhaba limele lodwa ngasenhlungwane amanye amakhaba emila ixexeleku isilo sakithi ondini leso Yisilo ucetshwayo kaMpande ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina kwaSokhumalo esithombeni nina beqhawe izindlubu nina bezulu eliphezulu udlubu uma lulunye nina beqhawe isitshalo lesi esiyesitshalwe emasimini sitshaliswa okwamantongomane nina bezulu eliphezulu udlubu uma lulunye izindlubu eh, uma seziningi eh, esizulwini kunesisho eh, nabeqhawe esithi ukuhluba udlubu ekhasini siye sisetshenziswe uma ngabe umuntu echaze kahle enkulumeni yakhe nina beqhawe uhlukanisa kahle inhloko nesixhanti nina beqhawe kuye kuthiwe uhlube udlubu ekhasini uma umuntu echaze kahle inkulumo yakhe nina bezulu eliphezulu ehlukanise kahle ebachazele kahle abantu nina beqhawe labo abekade ebachazela nina beqhawe kuye kuthiwe usibani bani usiphecele ngwana uhlube udlubu ekhasini yizona ke izindlubu ke lezi nina beqhawe nina bezulu eliphezulu nazo ke ziye ke ihlutshwe njengawo ke amantongomane uma ngabe idliwa nina beqhawe nina bezulu eliphezulu baphile abesilo baphile abesilo sakithi kwadukuza uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe wanyamalala Inkomo yakhala emthonjaneni nezwe zonke zayizwa ukulila umthombo wamanzi wakithi kwanobamba engiphuze kuwo ngagangatheka ngaphonsa ukudliwa zimamba inqayinqayi kaphunga nomageba engiyibuke ngaze ngayojwayela nina bezulu eliphezulu niphile eh, nina begwitsha likamdlaka ligwegwe elijiyeze abasini bengoma isilo sakithi kwadukuza leso isilo ushaka nina bezulu eliphezulu baphile abenkosi baphile abezulu eliphezulu.